uphethe movement enkulu endaweni yaseMaritzburg ebizwa ukuthi entabeni yaseMaritzburg. I think in more than 1 million viewers. Hallelujah. Abantu abayilalela uleader lo msebenzi omkhulu ngalo hlobo. Hallelujah bazalwane. So we are highly blessed by God yokuthi abe khona phakathi kwethu. Hallelujah. He's a friend of Ziki, he's a friend of mine. He's our friend. Hallelujah. I remember one time ngimthandiswa into yodwa sake sathi sibhala esikoleni ngelanga basasifunda naye Bible school sathi sibhala ngelanga afundanga ngihlulo esiGreek wangikophelisa ngathi ayilo baba uyangithanda ngezwe ngokuphasa ngezwe futhi ngibona ukuthi angifundanga uzothola uziro futhi mngani wami ngiyasindisa kodwa sasukopela ngathi uNkulunkulu kade uyangizwa ubathanda bonke abantu bakho ngaphala ngezwe inhliziyo ngezwe ngijabulisa ukuphasa ngikophelile ngikotshelisa umuntu osezweni ngasimshaya izandla bazali simshayile lapha you can do better than that shaya izandla ukizwe ushaya ikhwela hawu bazali ukuthi ngimela shaya izandla skiki izandla senza umsindo omncane senza umsindo omhawu samkele the gift of God hawu senza umsindo sithulelani bazalwane uNkulunkulu sithulelani uNkulunkulu sambe enza umsindo omncane say hallelujah. Sivala behlethu siphakamisa izandla zethu. Cela ngikhuphulele imic yami. Sisavalile kanjalo amehlethu. Kusakhona abasangibukela cela nginyusele imic yami. Khona abasangibuka sivalile amehlethu. Izandla zethu. Thank you, Lord. Zethula imiqhele zibeke phansi zimana zimeme zakuwe zethula imiqhele zibeke phansi zimana zimeme zethula imiqhele sishona kakhulu zibeke phansi zimana zithungwele asishona kakhulu basalwane zimana zimeme yebo ithula imqhele zethula and we can take our seat. Thank you so much. Egameni lika Jesu waseNazaretha angithathekele lithuba egameni lika Jesu. Uyazi bengikumoya bazalwane lo mfundisi wenu wavele ngifaka enyameni. Hallelujah. Hey mase kume ezomakopela angiyazi lento ayishona ukuthi uyithathaphi
ngiyaqala ukuzwa ngaye namhlanje. Asibonge ke bazalwane ithuba sibingelele kakhulu baba umfundisi Bishop nomama egameni lika Jesu. Ngicela ungifakele itweet kule mic. Sibingelele umpostoli nomama uMzobe egameni lika Jesu nasonke wase Nazareth. Cha uma uxolisile ngimbonile waxolisa washo ukuthi unami ngomoya. Amen. Abefundisi umfundisi uZiki umhlobo wami egameni lika Jesu Kristu seNazareth. Abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu ngeke ngisanibala nonke befundisi ngicela ningixolele ngoba ngiyoze ngishiye omunye mase yalimala. Abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu namhlanje siyanibingelela kakhulu egameni lika Jesu wase Nazareth. Sibonga nje bazalwane ukuthi kubanda kunje kodwa ke nis avail for uNkulunkulu. Amen. Niphume nidele uzalo nidele igeneration sakhona ezasabuka lezo zinto ngithi sesayikhohla nabo ikhohla niphume ni babukani manje babuka lento engalena abasekho kakhulu ngapha ko SABC sebengapha ko 161. Amen. Kodwa ke niphumile nashiya zonke ke lezo zinto nazozwa uNkulunkulu. Uma ke ngizwa ukuthi ke sekusele 3 days kuphele 30 days akithi impostoli ilokhu idonse njalo bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Nami ke ilokhu ngifike ngo9 ekseni. Amen. Siyabingelela nangonosisi uphola lapha ya egama. Ilokhu ngifike ngo9 mina ekseni. Uma ngifika ke ngo9 ekseni kwase kuthiwa awusabuyele emuva sesidlulela ngapha. Amen. Praise the Lord ngoba khona kade ngikuzele kwase kuthiwa cha sesiya ngapha. Ngase ngithi angazi uma ukutshela impostoli ukuthi ngathi akusona istokfela ukuthi kade usentabeni ngomgqibelo akusho ukuthi nami sefuneke ngize emvuselelo ngathi umholiswano. Amen. Kodwa ke ngoba into yomthandazo into yami kube senhlizweni yami kakhulu ukuthi uma kuthandazwa nabangcwele ungapheli lo mthandazo ngingafikile. Amen. Nathi bazane besifastile kodwa ke thina ke sifasta noJesu. Thina mesifasta sehli siyakhula. Hallelujah. Praise the Lord. Egameni lika Jesu. Abanye befasta bayacipha thina mesifasta siyakhula. Egameni inhlobo zama fasting ayifani. Amen. Hallelujah. Ake sithi bazalwane kuzoba nje umzuzwane emhlalo bese siyathandaza. Khona into engizwayo khona amandla engwaziwayo. Uyabona okenze nje vele uzonke izono zakho uziseduze kwakhe uyithelele kuyena ngoba khona amandla engwazayo. Ake sithi J, ake sithi E, ake sithi S, ake sithi U, ake sithi S, ake sithi Jesus. Ake sisho kakhulu ke kunaloko sithi Jesus. Ungaba ngibonywana kunaloko ake sithi Jesus. Khona into engiyibona iyenzeka lapha ezulwini ake sisho kakhulu sithi Jesus. Sekungenzeka kangcono kunaloko ake sithi Jesus. Shayizana shali Jesu egameni lika Jesu. Khona kade ngiyikhipha sengiyibonile ibaleke egameni lika Jesu. Angithi na phela sakhona lento ekuthiwa ama intercessors. Uma sisemthandazweni thina siyakwazi ukuyibona inkonzo. Futhi siyakwazi ukubona noma sekukhona umube sengenile phakathi ukuzontshontsha lento uNkulunkulu afuna ukuyenza. Asifundeni izwi lenkosi bazalwane, Book of Psalms chapter 121. Incwadi yamahubo isahluko esika 121. Umoya wami Nkosi ulambelewe sengi dinga ayihlalani phansi kodwa bamhlalani phansi kulekani
ngenzela ukuthi ngesikhathi besaphenqa ungalifaki idramu ngesikhathi besaphenqa khona kuzo uyabona uma sesithole sonke sithi amen uma kukhona ongakatholi athi wait pastor napa esho ngapha ethi wait pastor futhi makathole mekhona kufunda kahle siyacela ukuba sifundele so I look up to the mountains. Does my help come from there? My help comes from the Lord who made heaven and earth. He will not let stand with the one who watch over. He will not slumber. Indeed, he who watch over Israel never slumber or sleep. The Lord himself watch over you. The Lord stand beside you as your protect shade. The sun will not harm you by day, neither the moon and night. The Lord keeps you from all harm and watch over your life. The Lord keeps watching over you as you come and go, both now and forever. Ophethele sizulu asifundele. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Yebo. Usizo lwami luvela phi na? That's a question mark. Sondela ke umuntu kaNkulunkulu. Vela kuJehova. Asiphindeke ngoba sebekunikeza imic sihambe kahle egameni lika Jesu. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Yes. Usizo lwami luvela phi na? Usizo lwami luvela phi na? That's a question. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Impendulo ke yalokho uqalwe uthi ngiphakamisela amehlami ezintabeni. Mase abuza umbuzo umbhaleleli hubo athi ke usizo lwami luvela phi na? Mase aphinda abe ni-answer ngezansi athi usizo lwami lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Amen. Yes sir. Akayi kuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele. Okulondolozayo akayokozela. Bheka olonda uIsrael akozela kalanga. Mesathi ke bheka ke manje olonda uIsrael akazeli akalali. Okay. uJehova ungumlondi wakhe. uJehova ungumthunzi wakhe ngasesandleni sakhe sokunene. Ungumthunzi wakho ngasesandleni sakho sokunene. Ilanga likukushaya emini nenyanga ebusuku. uJehova uyakulondoloza ebubini bonke. Uyakulonda umphefumulo wakho. uJehova uyakulondoloza ukuphuma kwakho nokungena kwakho kusuka kulesi sikhathi kuze kube phakade. Ngiyacela uthandaze. Izwi lakho Nkosi leli namandla liyaphila liphefumule nguwe. Lingwesibili ngalo Nkosi wadala amazulu wadala umhlaba. Konke Nkosi okukhona kuvele ngalo izwi la ngaphandle kwezwi lakho akuvelanga lutho konke okuveleleyo. Dala Nkosi okungekho empilweni zethu kube khona ngezwi lakho. Khuluma Nkosi ngomkhonzo wakho sathi uyaqala ngoJesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Singawavala ke amaBhayibheli ethu thina abanye ngicela mfowethu lapho emumva wena elakho ungalivali ngoba sizowaphinda futhi lamavesi wo8. Uma sengifike kwelos 8 ngizobe sengiqedile. Amen. So thina abanye ke singawavala sibheke lapha ngaphambili imizuzwana nje emihlanu. Ngicabanga ukuthi sake sakhuluma kodwa ngicela ukuphinda mpostoli sichaza ukuthi incwadi yamahubo it's one of the poetry books. Ezinye izincwadi zezinkondlo. Amen. Ake sithole ku amen khona ngizoshesha. Uma amen ungekho sophuma ngo12.
nawe incwadi yamahubo iyezinye zencwadi zezinkondlo. It one of the poetry books. Lapha eBhayibhelini incwadi zibekwe ngokwe order yakhona yokuhlelwa kahle. So ngesikhathi ke incwadi zihlelwa lokuqoqwa kwencwadi kwakubizwa ngokuthi canon. Now uma ke ziqoqwa incwadi zase sezihlelwa ngokwe order yazo. Amen. iBhayibheli ke nje lonke leli oliphethe ngake ngabuza ke umunye umzalwane osehambile bishop isikhathi eside lenkosi ngathi mina what is the Bible? Yini iBhayibheli? Akungichazele nje umzalwane. Hey umzalwane wangitshela ithwani umuntu zabantu abasha isigaxa. Wangitshela izinto ezinkulu ezingaka. Awungathi mina mzalwane iBhayibheli leli ngase ngithi asilekelelane ke ngoba sikhonela kona ukusizana. Ngase ngithi uma umuntu ekubuzwa ke sengiyakutshela namhlanje nawe emva kokubusa uphuma lapha emthandazweni ugcwele amandla ugcwele uNkulunkulu mase eqhamuka umuntu akubuze athi yini iBhayibheli. iBhayibheli akusikona ukukhuluma kaNkulunkulu. Amen. Hayi wathi wena ukukhuluma kaNkulunkulu iBhayibheli lapho uNkulunkulu simthola khona ngathi cha. Now ngase ngithi ke ianswer esimple ke eqoqa yonke lento oyishoyo engekho wrong kodwa ke nansi answer yakhona ukuthi iBhayibheli it's a library of the 66 books. Angiphinde uma bekubuza namhlanje kuthiwa yini iBhayibheli, what is the Bible, then your answer is that the Bible is a library of the 66 books. Now in this library it's divided into two. Now ngesizulu ke iBhayibheli umqulu wezincwadi ezu66. Now lo mqulu wencwadi ezu66 mesuhlukana izigaba ezimbili. Now isigaba sokuqala sibizwa ngokuthi isivumelwano esidala. Mase isigaba sesibili lapha eLibrary sibizwa ngokuthi isivumelwano esisha. Now esivumelwaneni esidala mase sithola amashalofu awu39. Esivumelwaneni esisha sithola amashalofu awu27. Amen angakabi nawo. Now uma ke ungena kwiBhayibheli namhlanje usuyazi ukuthi you entered kwi-library ephethe izincwadi ezu66. Now awukwazi ke umfundi nje noma umuntu oke wavakashela lapha eLibrary awuvetane eLibrary ungene nje ufica incwadi ihlaphazekile phansi. Kodwa mawufika eLibrary ufika incwadi zaka psychology zibekwe ndawonye, ufika incwadi zaka economics zibekwe ndawonye ngibazalwa, ufika incwadi zama poetry books ebekwe wodwa. Now nalapha ke eBhayibhelini mongabe ungena kuyishalofu elina39 books. Awu Jesu ngizoshumayela ngiyezwa. Now mongabe ungena nje lapha ungena kuyishalofu elina39 books. Now leli shalofu molufika amashalofu oqala u5 anencwadi ezibizwa ngokuthi iTorah, it's a book of law. Mongabe nje uqala uvula iBhayibheli uzofika kuna 5 shelves lapho oqala lawo mashalofu wo5 abizwa ngokuthi incwadi zemithetho. Of which is the book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Akitezo incwadi nje zo5 zibizwa ngokuthi ke incwadi zemithetho. Mase kwakhona incwadi zamakhosi, kube khona incwadi ezithiwa ke incwadi zamahubo, poetry books. Now lezi incwadi ke ezibizwa ngoma poetry books, incwadi kaJobe, incwadi yamahubo, incwadi yezaga, incwadi yehlabelelo zehlabelela. Zonke lezo incwadi mengabe zicompilwa zibizwa ngokuthi zama poetry books.
because of time bazaleke ake ngikusho konke siyobuya ngenyanga sizoqedela ingani ngiqala lapha ukuthi ke Bishop ngifuna sibambeke lapha kuma poetry books siyazi ke thina abantu abasha lapha abake ba esikoleni kodwa wonke umuntu waye esikoleni wayifunda lento ipoem ikuthiwa ngesizulu ngithi inkondlo nawe inkondlo ishiwo ngezigaba ezimbili kukhona isigaba sokuyihaya inkondlo uyihaye uyisho inkondlo bese wakhona inkondlo ehlatshelelwayo engahaywa ehlatshelelwayo ayifane ehaywayo uyayikhuluma nje uyimemezele kodwa ehlabelelwayo uyisho as a song kodwa phakathi kukhona ubumbongi nobuciko obukhona. Oh amen. Now ke uma uzoyihlabelela inkondlo kufunakala ukuthi izinto ishoyo lapha enkondlweni udlalisa amazwi kukhona izinto ezinjengefana msindo kube khona izinto ezinjengenkathekiso kube khona izinto ezinjengezisho kube khona izinto ezinjengeyifenqo manje ke kwazi ke ukuthi lapha kwinkondlo udlale njengamazwi kuphela ungazange ufake efana msindo ungazange ufake mhlawumbe isifenqo ungazange ufanise ngoba ngesikhathi wenze njalo uwenza ukuthi inkondlo yakho ibe munandi. Ngayisho lento ngicela ukuyiphinda uShaka washona eshiye ishumi loshelele emshinini esho na utholane lapho mengase kuthiwa seclassini uthola ifana msindo le ethi shi mesuthole ukulumbana konkamisa uShaka washona eshiye ishumi losheleni emshinini esho nawe into eyenzakalayo lapha ngesikhathi uyidlalisa le kukhona izinto lapho kufuneka uzikhiphe kwipoem. Oh amen. Praise the Lord. Then number 2, then I pray. Into enzima ke ngenkondlo ukuthi awukwazi ukushinto mase uyitshela ukuthi lonto iyiqiniso ngoba uzoyisho kanti kuyafaniswa akusilona iqiniso. Ake senze mhlawumbe isibonele silula. Dwala lami kuwe ngiyaphephela. Uma ungayibambanga lento kahle uzozwa kuthiwa uJehova uyidwala. Then mase uhlele ekhaya umcabanga esezulwini eyidwala elikhulu kanti akasilona idwala wayefaniswa nedwa nawe uma usushumayela ngaye nokuthi idwala lami kuwe ngiyaphephela kodwa usuyazi ukuthi he is not the rock kodwa wayefaniswa nedwa. Then number 2, wena njengesikhukhukazi esifukamela amaqwana. Oh Bishop angiphela ngesikhathi sasemasontweni asemakithi akudala sasithi bengabe sithandaza sithi ngungulu eyasha amaphiko phezulu kaFaro when we isikhukhukazi into ebangalokho ukuthi sabamba isifaniso sayitshela ukuthi uyilitu uyisikhukhukazi kanti akwengasona isikhukhukazi wayefaniswa nesikhukhukazi. Sengathandaza okugcina then I pray. Thina sasazi ukuthi amahubo lapha kumahubo njengoba igama lisho lithi songs abantu baze baqambe inkonzo zeindumiso kuthiwa amasamist sasazi ukuthi kuyahlatshelelwa kuphela. Number 3 sazi ukuthi umuntu ohlabelelayo lapha ohlabelela uDavid kuphela. Oh amen. Ume lapha uyofakaza ngesonto ume ngesibindi uthi uDavid uthi emahubeni akhe usho ukhuluma ngehubo uDavid angakazali ibhale nakanye awukade umfundisi uthi nawe amncwadi ke le yamahubo mina ngiyifanise uPakkies ngiyifanise neCD ye Spirit of Praise.
Uphinde mina ngiyifanise le CD le Spirit of Praise kayingayisho lento kuyayiphinda. Spirit of Praise Benjamin Dubula nama artists ahlukene awahlanganise kwi CD eyodwa abalande ngama hit engoma zabo. So ngena manje la sifunde khona bese siyathandaza ngesikhathi bahlanganiswa lapha eGoli kule auditorium asuke babeke kuyo abize uthina vele ngengoma yakhe abizo ayandantanzi avele ngengoma yakhe abize you can name them laba basuke belapha kodwa mase kudayiswa iCD akudayiswa iCD kathina kodwa akudayiswa iCD Spirit of Praise othanda uthina umfika esengapha kwi Spirit of Praise. Now lencwadi ke yamahubo bazalwane ziningi lezinto ngenxa isikhathi ngeke sazisho zonke iyafana nqamashi ngoba abantu abahlabelela lapha ama artists ahlukene ezingoma ezihlukene kodwa ke lama artists inkinga yawo ukuthi abafani Spirit of Praise ngoba iSpirit of Praise kade bese studio ithena ininga eyodwa ibass imiyodwa ialto imeyodwa isoprano imeyodwa mase bayahlanganiswa kahle base ingoma lezi ziyamasterishwa zifake kwi CD kodwa umehluko walapha umpostoli ukuthi umehluko walapha bahlabelele izingoma bedlule esimeni akade bedlula kuzo na lezi ingoma lezi abayihlabelelile asange saba khona isidingo sokuthi bayomisa ithena bamisa isoprano kodwa bathi bedlule esimeni they compose the song lezi ingoma bayicomposa zase ithathwa zizofakwa lapha ngicela ukuthi ke ngoba ngingakangizwa nampa baphuma eGibhithe uma bephuma eGibhithe nantu ulwandle libofu nanka amaGibhithe ayabalandela bathi kuMoses usungaze usiyeke sizofela ehlane ubungasiyeki ngani sifike eGibhithe ngoba kunamathuno babomkhulu na uMoses wayeseyenkosini wathi baba nampa abantwana bakho bayakhala uthi uJehova meze usiphatheni esandleni uthi ngiphethe induku wayesethi phakamisa ngesikhathi eyiphakamisa ulwandle lavuleka base bewela emhlabathini omile bathe beqeda ukuwela amaGibhithe angena olwandle azagcwala wonke mase egcwele wonke waphakamisa induku once again ulwandle lavaleka ngesikhathi ulwandle livaleka then uMiriam she composed a song wathi yalo uJehova uliphansile ohlale wathi Ebeneza usigcinile kwaze kwakalokho kwathi ngoma eyokuthi ifakwe lapha hawu Solomon ngesikhathi uSolomon akhi ithempeli kaNkulunkulu kuthiwa Solomon wena Davide ngeke usalaka kodwa lizokwakhiwa indodana yakho then wasethi uNkulunkulu kuDavide akuzoba khona msindo sando kwasipilini kodwa I will design a place la itina izokwakhelwa khona ezizokwakha leli thempeli eyitini nezizobe iqova isitini uzofaka igolide mase ufaka idiamond mase ufaka ithusi akiphela msipostoli ingakho behlabela sithi Jerusalem muzokhanya akukhulunywa ngama-group kodwa kukhulunywa ngezitini zakhona ngoba ilanga meliphakama belishaya iJerusalem mase iJerusalem liyakhazimula lireflect nabo ngesikhathi ke bakhale zitini basebezakhela in a secret place na mengabe bezakha zaseyithathwa
iyolethwa la kwakhiwa khona ithempeli izalama into enzakalayo ey'tinini zokuqala bafaka isitini sokugcina kuyitini zokuqala ngekhathi bebhizi bekhala bakha kunesitini esilokhu sisala basithathe basibeke eceleni izilodi yesibili baqhubeke uma sebeyoqeda lithi iBhayibheli basaqeda kwasala igap ngesikhathi bakha la lesi sitini esasisele bathi mhlawumbe i-reject mhlawumbe singene ngephutha ake sisithatheni sisilahle naw mase beqedile kwasekuba negap esalayo then base befonela emumva lapho kwakhiwa khona iy'tini bathi sasiqedile kodwa sine-challenge ukuthi khona into engasahlangani kuhlangana iflow ihlangane nerufu kodwa khona into eshodayo isitini esisodwa siyephi base bethi laba balapha emuva leso sitini safika ngelodi yokuqala wahlabelela uSolomoni wathi maye wathi itshe elanqathwa bakhi laphenduka inhloko yegumbi ongesikhathi besilahla lesitini babengazi ukuthi sodingeka as a chief cornerstone ngakumphali mesehlabelela athi ngeza baba kodwa bangamkelanga athi labo abangamkelanga ngesikhathi besirejecta lesi sitini kanti abazi ukuthi barejecta the chief cornerstone kodwa Nkosi ngithini manje safika ekuqaleni umhlaba ungakasekelwa in the foundation of the earth he was there ngakumphali ethi ethi ngikhona ngizoba khona bathi ngeke kushoda isitini esisodwa kwathiwa leso sitini safika ngelodi yokuqala wathi uSolomoni wahlabelela wathi itshe lanqatshwa bakhe ngesikhathi belirejecta bishop babengazi ukuthi lisazodingeka hawe ma kwangathi nalapha oTongaat zilethu isezulwini sekuyisezulwini manje uke bakafika amatende bafika barejecta afika futhi bawarejecta namhlanje somemezela sizothi lona mrejectayo ekuqaleni kusanguye namanje lapha nguye but before standards ngenxa yesikhathi sethu lapha ke sifunda khona akuhlabeleli uSolomoni akuhlabeleli uMiriam akuhlabeleli uDavide akuhlabeleli amadodana kaKhora kodwa akuhlabeleli uIsrael then we pray and uma behlabelela bekunamaculo okukhuphuka kunamaculo okwehlika kunamaculo aseJerusalem belingahlatshelele lokwehla kusakhushula belingahlatshelele lokukhuphuka kusekwehliwe noma sekufikwe phezulu bekunawakho phela ngithi ukukhuphuka manje yilabo bathi ngajabula lapho bethi kimi asiyele endlini kaJehova athi ke indawo zami sezigcwalisile masango akho Jerusalem ngoba bebelihlabekela bese bekhuphuka bake bahlabelele elinye sebekhuphuka bethi uma sesibona nje iJerusalem sasinjengabaphupha lapho khona sikhumbula iSiyoni ngoba leli hlabelelo babelihlabelela sebekhuphuka then angivale kanje now leli lihlatshelelwa emva kokuba uIsrael uhlukene kabili izizwe ezu10 ngizwela udlula kuyo mhlobo ngomgqibelo nama ke ngithi kancane ngesikhathi uJeroboam noRehoboam behlukanisa uIsrael kwathi ezu10 izizwe zakha eNorth zayibiza ngeNorthern Kingdom ezu2 zakhe eSouth
zayibiza nge-Southern Kingdom. Leze lapha eSouth bekuJuda noBenjamin. Mase kuthi ke the rest wagijima wayohlala phezulu. Now leze lapha ke phezulu into yokuqala bayenza ngoba lezizwe zihlaselwe izizwe ezimbili ezingafani. Laba baphezulu bahlaselwe ama-Assyrian, laba balapha ezantsi bahlaselwe ama-Babylonian. Now isizathu salokho ukuthi laba baphezulu into yokuqala bayenza bathi bengabe sebehlele nonke bakhohlwa uNkulunkulu obakhipha eGibhithe. Number 2 bavala inkonzo yasethempelini base bekhonzela ezintabeni. Awu amen. Ngizilwa mengisathulela kwathi umfundisi wasentabeni. Intaba ayinayo inkinga. Kodwa asikho isimanga ngentaba. Kusho umuntu wasentabeni ngiyaphinda. Ukuya entabeni akunayo inkinga. Kodwa asikho isimanga ngentaba. Ngoba khona bayayo befana babuye bewes. Now ke laba kabawu10 into akade beyenza nansi. Bafike lapha entabeni bafike babeka onkulunkulu abakhiwe. Bababaza onkulunkulu. Bababaza onkulunkulu basebebabeka lapha entabeni. Lapha ezantsi laba bawu2 bayivuselela inkonzo yethempeli. Uma laba bawu10 beyokhonza abasayi ethempelini. Kodwa sebekhuphukele entabeni beye konkulunkulu ababaziweyo. Beye konkulunkulu abakhiweyo. Now ke umhlabeleli ke waleli hubo mengabe lihlabelela ngazi ukuthi ke usebesenta phakathi nendawo between uNkulunkulu wasezantsi noNkulunkulu basentabeni. Uthi ke ngiphakamisela amehlami ezintabeni. Uthi usizo lwami luvela phi na? Oh uchaza ukuthini manje? Uchaza ukuthi uba observile labonkulunkulu basezintabeni. Ubabukile labonkulunkulu basezintabeni. Wafika uNkulunkulu basezintabeni benenyawo kodwa bengahambi. Wafika uNkulunkulu basezintabeni benezandla kodwa bebaphathi. Wafika uNkulunkulu basentabeni benamehlo kodwa bengaboni. Wafika uNkulunkulu basentabeni bengakwazi ukukhuluma. Laba abakhonzayo bebakhonza kodwa impendulo ingabi khona. Usethi kumhlabeleli waleli hubo ngithele ngobserver abasentabeni ngabheka nalo wasezantsi. Uthi ngiphakamisela amehlo abentabeni. Usizo lwami luvela phi na? Mesathi usizo lwami lusegameni. Ngicela siphinde verse number 2. Verse number 2. Yes. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Yes and 3. Akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele. Okulondolozayo akayikuzela. Hawe ma. Uthi ke umhlabeleli waleli hubo elihaya. Uthi ke mengibheke entabeni uthi ngeke usizo lwami alukho kulabo nkulunkulu kodwa usizo lwami likuJehova owenzile izulu nomhlaba. Kodwa Jesu ngathi ngakhuluma kule ndawo ukuthi sasababona nalapha lethe siphila kulo onkulunkulu. Bafika abantu bethi ngiphilisiwe ngamandla kaBaba, ngiphilisiwe ngamandla kaSibambane. Kodwa namhlanje ngizothi usizo lwethu alukho kubantu, usizo lwethu alukho kubefundisi. Yebo kumele sibahloniphe as the servants of God, kodwa usizo lwethu lisegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Namhlanje ngicela ukuthandaza nalabantu ukuthi usizo lwakho alukho nakubaba wengane. Usizo lwethu alukho naku350. Usizo lwethu alukho kunoma yini kodwa segameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Ikakumbhalo weZaga athi lelo gama it's like a strong tower, athi olungileyo ugijimela kulo bese yalondeka. Ongicela ukumemezela namhlanje kunegama elingaphezulu kwamagama onke. Kunegama
elingaphezulu amagama onke lidlula iziwasho lidlula yonke into lidlula izimbiza lidlula intambo lidlula ovasilini leli gama izitaputapu kuleli gama ziyaguqa athi umbhalo weBhayibheli every knee shall bow and every tongue should confess kuleli gama ngoba usizo lwethu kusegameni likaJehova owenzile ngiyathandaza izulu nomhlaba shothi umhlaba usehudwa kungekho lutho kodwa leli gama lithi wazabeke umhlaba ungakabi bikho yena wayesekhona hawe bazalwane akazange azalwe kodwa udalile akazange adalwe kodwa udaliwe wayekhona umhlaba ungakabi bikho ukhona manje naphakade uyobe khona ogameni likaJehova. Then verse number 4. Verse number 4. Yes. Akayivuma ukubunya olwakho verse number 4. Bheka olondu Israel akozela kalala. Hawe ma. Kanti lo onaphaphazula uNkulunkulu entabeni ebusuku bebefika kuye bamfikelele lo uNkulunkulu ngoba phela akaphili khona bebe bayamnyakazisa akanyakazi kodwa lo olondu Israyeli akazeli akalali nasebusuku uma besiphonta ngoma mtsotsi bamfika yena esebenza njengengcweti yomsebenzi noma bayasithakatha kodwa kalali akazeli ulondu Israyeli. Namhlanje ngicela ukuzomemeza wena osuthe mfundisi sengizamile kodwa impilo yami ayihlangani ngizothi hang on there ngoba lo akazeli akalali basese bahleka ngempilo yakho kanti abazi ukuthi uzoqhamuka ngoba akazeli akalali. Uyazi ukuthi uke uthi kumuntu ngicela ungithandazise mfowethu nginenkinga ukuthi athi hayi ngizokuthandazisa mntaka baba afike ebusuku azele bese yalala bese hlangana nawe ekseni kuma ekhumbula ukuthi konje ubethe ucela ngimthandazise ngoba abantu bayazela abantu bayalala kodwa lo uNkulunkulu esizoshumayela ngaye akazeli akalali akadinwa akakhathali noma ngikhathala endleleni he gives me power to prosper webazalwane can I preach as I feel akazeli Jana babili abathathu isimakhelwane akazeli akalali akazeli akalali abathakathi bayakhathala abathakathi bayazela kodwa yena akazeli akalali akakhathali akazeli. Hawu baba kaBoy ubesiliphelile athi ngizobona kusasa kodwa ngenengube nakhathale azela lale kodwa mawufika kuye lo ufike ebusuku abantu belele uthi zimbo shanta ilimo kusaya ribo kusaya athi my child izandla ifuliwe afika uPakkisi ekseni ngo3 athi Rio saya mama Shanta ngimfike sabhekile afika uzigi ekseni ngo8 athi ukhona akekho njengawe athi phela ngiyakhazimula afika umzobe ntaba ngo4 amfike sabhekile akala overtime akazeli akala. Lithi lelilandelayo uJehova ungumlondi wakho uJehova ungumthunzi wakho ngasesandleni sakho sokunene. Asiqale ngaleli sakafuna kunala lakho shele. Verse number 5. Yes. Jehova ungumlondi wakho uJehova ungumthunzi wakho. Yes sir. Ngasesandleni sakho sokunene. Ilanga akalikushaya emini nenyanga ebusuku. Okay. uJehova uyakulondoloza ebini bonke uyakulonda umphefumulo wakho
lingenhla lithi akazeni ngokubona njezela ngithi Verse akazeni number 4. Okay. akalali bese lithi ke Akayikuvuma ukuba naso. unyawo lakho lishele. nasonke Okulondolozayo akayikosela. bazalwane into emnandi ngalonkulunkulu uyazi ukuthi sofika lesikhathi sokushelela wona uyazi kahle phela sikasidlula isiphambano futhi selapha emhlabeni uyazi ukuthi insizwa kuzoqhamuka intombi bese kuvuka imizwa ngaphakathi kuyena kodwa ngoba usehlala kithi nathi sihlala kuwe akasavumi ke nonyawo lethu lushelele awukodwa bekuthiwa ngempela kuya ngabantu ngabe kade sawa ngabe kade kwaphela ngathi kodwa yena into ayenzayo akavumi unyawo lwethu lushelele onke luzomemezela ngizothi bambe lapho ngoba lesamba naye akasivumeli ukuba unyawo lwethu lushelele. Uyazi ukuthi ngesikhathi semthandazo bephuma eGibhithe bekuthi ebusuku umhlobo wami ngizulu ukhuluma le ndaba ngeyiphini ebusuku abe insika yomlilo bebengenazi ingubo zokwembatha kubanda kodwa ebusuku kade insika yomlilo mase yabafudumeza balale ehlane ongazi ukuthi balele hotel ebambozile uJehova ngesikhathi behamba insika yefu ibihamba phambi kwabo kodwa mengabe sekuqhamuka izitha mase insika yefu isuke phambi kwabo iyoma emva kwabo ivimbela izitha ukuthi zingakwazi ukufika kubo akiphela ingakho noma besibe bebekumeqo bese ngeke sidlule lapho kodwa yena ufike wahamba phambili wayesegephula mahlephudlephu wavula indlela nakahlonga sibi wenza imifula yasodwaleni wafika wathi meseqedile wayesehlehla eyangemuva kwethu sesihamba indlela Mzobe seyihambile njengoba sizothandaza lapho 30 days yena wahamba 40 days esinikeza amandla okubamba 30 days webazalwane into ebangukuthi sibe ngesibindi sihamba indlela esiqedile hamba indlela esiqedile wayihamba kuqala singakayihambi number 2 emini mesabe insika yefu ngesikhathi ilanga lasehlane liphuma yena kade eba protector abe insika yefu air conditioner yasezulwini abavikele lapho izinto zithi zama ukubahlasela khona naw ke into ebangakumbhalwa ihubo athi mengiphakamisela kamehla entabeni athi no usizo lwami alukho entabeni kodwa usizo lwami lisegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba athandazeni kanjena ke bazalwane into ebangukuthi bathi abantu abasindisiwe bayathakatha ingoba basizamile ngikhuluma nabangcwele lapho can I retire again yabona nje wabethi siyathakatha sifake iphandla lapho ingoba ebusuku basizamile bahamba bayophahla ezintweni zabo bathi uPakkies ngeke abe lutho bathi uPakkies uyozafe nje kanti abazi ukuthi olonto Israel akazela kanani ngesikhathi bephahla nayo iyaphahla athi bazoza ngendlela eyodwa kodwa mebefika kuwe bazohlukana ngendlela eziyisikhombisa athi mkhulu ongakibi kunalo sezweni noma bangaphahla kodwa nayo uyaphahla bathi beqhela naye aqhele ngegazi lakhe lika Jesu namhlanje ngizothi impilo yakho akusayona yakho kodwa namhlanje ithathe uyibeke esandleni sakhe ngoba lo uyibeke esandleni sakhe akazela kalali futhi ngeke avume nonyawo lakho lishelele siphakameni sibenyenya sisemthandazweni lapha
sizothandaza. Kodwa njengoba sizothandaza la kukhona abantu abathi mfundisi uyazi wena uyashomela ngoba ungazi njengoba uministerish impostor kodwa sengikhale inyembezi zeminyaka sengikhale angisizakali la ndawo ngizamile inyangeni ngangasizakala ngazama kubo bonke ngangasizakala namhlanje ngizothi ngicela ukuzame lo Jesu esizomemezela ngaye ngicela ukuzame lo Jesu yake yazama intombazane ekadini nesifo somopho isizame yonke into yachitha yonke imali ekadina yathi kodwa sengizwile ngoJesu yathatha isinqumo yabamba umphetho nje wengubo yayo yayisisisinda namhlanje ngizothi akuyekela abantu ngoba abantu izandla zabo lesibeka inkinga ezandleni zabo baphuma baxoxe ngazo kodwa kuthatha inkinga yakho uyibeke esandleni sakho usuzame kakhulu wena kodwa awuyeke yena ezimsebenzi uyazi ukuthi konke engiyithanda ngoJesu uma uJesu usayizamela uyasuka yabo nje mosazama ngawakho amandla uJesu uyimele eceleni hawu phela bazalwane ake ngimxoxele nasi story sangesonto uma sithi umuntu okwamukela uJesu akaphakamisa isandla hayi ngoba zama ukuhlekisa ngayo hayi ngoba zama ukushow off ngayo uma umuntu ebhukuda mpostoli emanzini engakwazi ukubhukuda angene ku deep end ngesikhathi engena ku deep end eminza laba bama life saver bayamiyekela mesaphanda ngamandla akhe ngoba usuke esanamandla naba ngabagwilizisa then bamulinde amanzi azawagwinya ngene esiswini ngesikhathi amanzi angena esiswini bese yakhathala ayethe ngesikhathi ekhathala uphakamisa izandla usuke sechaza ukuthi ayisurrender osengiqedi akusakwenzeki lutho then ke meke waphakamisa isandla ilabe ngenelela khona nabe uJesu mosayiphandela uthulisa ingelosi athi myekeni ngoba usaphanda ngemfundo yakhe usaphanda ngemali yakhe kodwa the moment uphakamisa isandla uthi surrender all kwehla izulu nobuthathu lizokuphahla yabona mangabe uphakamisa isandla uchaza ukuthi sengihlulekile Nkosi I surrender then meselula isandla sakhe akubambe mase yakuphakamisa hawu ngathi kwamenza uPetro ethe woza wahamba phezulu kwezwi hayi phezulu kwamanzi wahamba phezulu kwezwi hawu kanti kuthini manje ayiphela ngesikhathi ithi mfundisi woza at the chronicle of his voice he laid the weight then uPetro wayesema phezulu kwezwi ngesikhathi ethi woza Petro leli gama elithi woza laba isitini phezulu kolwandle awuJesu laba umugwaqo phezulu kolwandle now the moment uPetro dawuthizwe waqhwila okhona abantu namhlanje noma sengishumela ngimanzi kinje kodwa noma eyibamba lento ubuya idede athi mfundisi uyazi ukuthi ngiyakuzwa kodwa mina nje izinto zamazilunge nawe noma usuyidedela kodwa ngibona namhlanje ebusuku elula isandla sakhe ethi noma udawutha kodwa bamba isandla sami I will lift you up siyathandaza baningi abakholwayo kodwa basamdawutha kodwa namhlanje ngibona elulisandla ezobamba nalabo abasadawutha bazalwane akazeli akalami lolonda uIsrael. Thank you so much for God. Ucela ukuthandaza nalabantu sengithandaza. Ucela ningisusele lapha. Amthanda. Ama group nje amathathu then I'm done bazalwane. Ngicela ningisusele uMandela egameni lika Jesu. Hallelujah. Amagama nje noma izinto zibe ntathu. Abokuqala engicela ukuthandaza kanye nabo. Mfundisi besikhona umthandazo oqala. Sikhona namhlanje. Sifika umthandazo usuqalile. Sikhona namhlanje. Kodwa seloku sifikile asikakazi impilo yethu.
sayihlanganisa noJesu. Ngoba phela lo usizo lwakhe livela kuye uyamkela. Besingazile ukuzolanda imphefumulo yebo. Kodwa uma eseke waphakanyiswa khona abadonsela kuye. Uma khona uthi mfundisi angaze ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngiyacela lapho ukhona phambi sandla sakho. Cela ukuthandaza nawe. Mfundisi ubukhuluma nawe. Angazi uJesu ngamamukela njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Mawukhona ngicela phambi sandla sakho. Sinabanye sivale namehlo ethu. Sengiyathandaza. Ngiyamdinga uJesu apho phambi sandla sakho. Lapho phakamisa isandla. Akekho noyedwa sibukayo. Mfundisi ngiyamdinga God bless umntana mkhona nomunye. Mfundisi ngiyamdinga uJesu. Angene God bless you, God bless you. Khona nomunye. Ngiyamdinga uJesu angene empilweni yami. God bless you lapha emuva ngesibona isandla ngiyazibona izandla ziyaphakama. Iyona kona into enkulu kunayo yonke le. Iyona into enkulu kunanokunqakiswa imoto. Iyona into enkulu kunanokunqakiswa imishado. Ile yokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngiyacela bonke labo abaphakamisa izandla beze lapha ngaphambili ngicela ukuthandaza nabo. Special ngisukele bona eMaritzburg laba abaphakamisa izandla. Ngicela nize lapha ngaphambili sibashayele izandla abazane beseza egameni. Nginibone nonke beniphakamisa izandla. Nginibone nonke ningasabi bazane ngaphambili egameni likaJesu. Sibashayele izandla baze bafike lapha bazane. Sibashayele izandla. Ngicela ningisize nibamise kahle. Woza mntanami lapha emuva kodwa phamisile ngikubonile. Gijima ngaphambili. Asidlali bazalwane lana si-serious. Asidlali mahashala nilekelele. Asidlali bantu abamba asidlali. Lo kade phakamisile lapha isandla akagijimeze ngaphambili. Ngaphambi kokuba ngithandaza nalabo ngaphambili ngicela ukushola amazwi. Bese siyathandaza nizosholela lo mthandazo emva kwami. Then bese siqedile ngibuyele emuva. Ubaba umpostoli lo Mzobe ibandla iMarashanta International Ministries lilapha eHambanathi ngithi ngibopronounce kahle la ngiyazi nabala endaweni. Uma usomukela uJesu awugcini nje ngokuwa umukela uJesu bese kuyaphela kanjalo. Kodwa uyaluswa ukhuliswe ngezwi. Then sifundiswe inkosi, sikufundisa ukuthandaza, sikufundisa ukuzila ukudla. Sikutshela ukuthi uma usangena kuba lula mosuphakathi zikhona izimpi zakhona. Amen. Nabe ukuze ukwazi ukuthi uzinqobe nansi indlela efunakala uwenze ngayo. So asizileke bazana nje ukuzohushulisisa. Hallelujah. Praise the Lord. Angithi ayizole igama libhlungu kanjani? Ngithi lizoqina kanjani? Asizile nje ukuzobeka imvuselele bumnandi bese simshiya kanjalo. Kodwa sifisa ukunibamba ngesandla sihambe nani indlela yonke. Amen. Number 2 umuntu bese sindisiwe njengoba senilapha ke nje senilapha phambili senisindisiwe. Uyahlukana nesono mususindisiwe kunendlela zokuphila mokade ubhema ugwayi woza na uqhubeka ubheme until inkosi izikusiyekisa ukubhema ugwayi. Akuthine sothi ugwayi yabona ayikho lento uthi uqala uyeke eqala kuma uyakuyeka uza nakho kuba uyena okuyekisayo. Hayi namhlanje khona umuntu umfundisi jethoza nogwayi. Akuyena umfundisi okuyekisa utshwala. Kodwa uJesu oyekisa utshwala. Thina sithi woza kuyena. Masusula la silo sikufundisa uzoyibona izoyiyekekela lento. Uyazi abantu abahlupha namhlanje baphi? Yilapha kwathiwa woza esontweni usungcwele.
ngoba uyiziqala sesesontweni izona and uziqala ususesontweni zinzima ukuyekeka sivala amehlo thina abanye ngicela silule izandla sidlule kubona bese nisho lo mthandazo emva kwami nithi Nkosi uJesu namhlanje ebusuku siyakwamukela ngene empilweni zethu ubuso ukuphila kwethu siyavuma ngomlomo siyakholwa ngenhliziyo ukuthi wafa wavuka walinqoba ithuna sibashaya izandla baba wethu ongcwele napha abantwana bakho sebenzile kuwe egameni lika Jesu waseNazaretha as your servant I pray baba beke isandla uhambe nabo indlela yonke yohambo lwabolusha kusukela namhlanje sebe izidalwa ezintsha okwakuqala sekudlulile sekuvela okusha egameni lika Jesu Kristu amen meniphenduka nje nangu ubhuti lapho phethe iphepha sizocela ukuthatha ama details enu nisinikeze nezinamba ezangempela senzelani ukunifonela sinikhuthaza sini encourage ngeke uzwe sengena WhatsApp abathi hi uyabona uthi hey no sikunikeza izwi siyakukhuthaza egameni lika Jesu ngicela ushaya izandla bese abuyele emuva God bless you asambela sana then abesibili bazalwane ngicela ukuthandazana laba bazalwane abathi mfundisi sesizame yonke into kodwa bese skive up sandelo abazalwane abazibulalayo kulezi insuku abazalwane be suicide abazalwane asebabona ukuthi suicide iyona mpendulo ngike ngalo ampostoli lapha ku Facebook ngibhalile kuhambe omunye wabaculi ngicela uyicisheke manje ungasayithatha njengoba ngishumana nje ngiyeza ukuthi khona abantu engibalanda phansi emgodini balapha phakathi kwethu abanye sebeke bakucabanga ukuyibulala sebeke bakucabanga kodwa namhlanje ngizothi longazeli ongalala akavuma unyawo lakho lishelele cela labo size lapha ngaphambili nabo sizothandaza abathi mfundisi I'm going through a lot kodwa ngiyabonga namhlanje ukuthi akavuma unyawo lwami lishelele noma sengidlule imini abanye badlule imini kubantwana babazalayo badlule imini ngabo abanye badlule imini emsebenzini abayisebenzayo kodwa namhlanje ngibona ifula sezulwini ligcwalisile leli tende sifana nehlelo ngiyathandaza udlale kahle mfethu udlale soft bona uNkulunkulu namhlanje ehlela kule ndawo bona uNkulunkulu ehlela uNkulunkulu ongaphezulu kwedepression ongaphezulu kwestress ongaphezulu kwezifo zonke oh shahamba santa kambosaya bayezwa labe ngikhuluma nabo bayezwa labe ngikhuluma futhi angifune ukuyivutha le ngoba ngiyikhuluma nabo ngqo labe ngikhuluma nabo and izimo odlule kuzo emini emsebenzini ekseni uyafana nathi uhleka usimale kodwa ebusuku awulali kichimuzo lapha ngaphambili cela ukuthandaza nawe fundisa izimo endlula kuzo sime endlula kuzo ushapha khasathala mokosa uyasibazalane enye into eyingozi eyosilahlekela ungakwazi ukuzwa uNkulunkulu sicabanga ukuthi esontweni nje yikawe nje sizetendela ukuzobona umfundisi noma uNkulunkulu esefikile silahlekele uNkulunkulu shanta kamo sahaza abanye basula inyembezi manje bofika lapha ngaphambili sikuphamisa izandla zakho sibabekeni kahle yes Lord yes Lord yes Lord bantu bami lapha emuva sikhathi sokudlala ngisenasi labo lokho behlabenyuka lapha thank you Lord soft my brother besifika lapha ngaphambili sivala amehlo ethu hey impostoli kukhona into oyenze entabeni sathi mesehla lapha entabeni
uNkulunkulu wenza umangaliso oyisimanga sehla nje entabeni then uNkulunkulu mengiza lapha ngithandaza wayise khona abantu afuna ukuzobakhumbula kule nkonzo khona abantu afuna ukuzobakhumbula kule nkonzo sivala amehlo ethu shihala no khonta senza manje khonta yenzayo khonta yenza yes ungasayibamba nalezo nyembezi yes ngicela mfundisi uZeki nawe impostoli nawe bishop just one hand bese babuyela lapho behleli khona hayi bazalwane amazi noma ngiyabona lento engiyibona uyazi khona umuntu ohleli lapha phansi impostoli khona uyasebenza manje umoya engcwele uyasebenza khona umuntu ohleli lapha phansi usehlupheka iminyaka kodwa uqinise inhliziyo uhleli lapha phansi uNkulunkulu efuna ukumkhumbula sivala amehlo thina abanye asikho kwimove lana bazalwana asikho kwimove anganoma ngemilando endo kuthiwa akeze lapha ngaphambili lapha ngemuva ngimdonse ngisho noma use right asibabekeni izandla befundisi shakhala mosanteke yebo khosi nthakha mosaya ala haza konta ala kara haza kanta labaya halanto ihaza kente elehereke asanta labaha kontolomosa halakarayanta. By the fire of the Holy Spirit, let them be set free. In the mighty name of Jesus Christ. Ula asa kanta labasa kala harabandere kirianta. Ula hasa kontolo asa hakanta labasa barakuro handere kirianta. Ula hasa kanta labase kerehese kente lebeserianta. By the reason of the anointing, let every burden upon their shoulders be removed. By the reason of the anointing, let every yoke of the oppressor be removed. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mabapile. In the mighty name of Jesus. Mabapile. In the mighty name of Jesus. Maba restore. In the mighty name of Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord God. Buddha asa kanta labasa harabayanta. Buddha akanta labasa balakonto. Buddha karabasa balakarabayente rekreanta. Buddha anakorabasa balakarabayanta. Buddha asabala korabayanta. By the fire of the Holy Spirit, let every demonic oppression
let every demonic possession be loosed in the mighty name of Jesus Christ. Loose them now. Let them go in the mighty name of Jesus Christ. Mura asakanta rabayanta. Mura asabala karabayanta. Every spiritual prison where they've been held, let the doors be opened. Let them be set free. Let them be released in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Bangasa siyaphuma nje sambe siyacela makhona nje umnikelo khona lapha wherever you are. Umfundisa afaka upetrol endleleni uma khona kashongo lutho azange ayicele. Uma khona nje ngibene vision namhlanje ingakho nje ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu usevelenza ngendlela ekade esho ngayo. Kunamhlanje bengitshengisa safonela umfundisi uZeki ngathi umfundisi uZeki namhlanje uNkulunkulu ungitshengisa igcwele imali ngala emaphaketheni ededile ngathi usuku namhlanje uNkulunkulu uzodedela ingcebo. Alwa if khona nje khona noma kuthiwa imali lesesandleni sakho ngicela uyibambe ngesandla ugijime uyibeke la uNkulunkulu akubusi usenze njalo. uNkulunkulu akuvuma ukuthiwa bisele ugcina ukhiphe nje la ukhona ungasali what God is doing kule ndawo. Hallelujah. Ngidlule umfundisi kungizwa ngincenga wathi akafune imali umfundisi akafune imali ungamnakana manje kodwa uNkulunkulu wangithini I have to have something ngoba uNkulunkulu uzodedela into zabantu. Hallelujah. Ugcobo bazana uNkulunkulu lisebenza ngendlela engafani. Hallelujah. Khona isikhathi sehealing namhlanje uNkulunkulu ezimphilile futhi uzonidedelela ingcebo. Hallelujah. Kanje faka upetrol emotweni uNkulunkulu remember your situation, will remember your breakthrough izoba khona lapho ezwenza ukuthembeka to the Son of the living God. uNkulunkulu angibusise ezinenze njalo mkhulu nje bazalwane are doing it for God. Ayithina but just straight ku petrol uNkulunkulu eqale ayivule iminyango njengokusho kwakhe. I've said this bantu bonke hlezi nabo la it's each and every day uma siza la itende uNkulunkulu uyangitshela losuku kuzokwenza ngani kulolu kuzokwenza ngani kulolu kuzokwenza kulolu namhlanje bekuyilolu nje lokuvula iminyango le financial breakthrough. uNkulunkulu anibusise if you have njalo inkinga zeseyimalini uNkulunkulu kuhambele namhlanje. God has remembered you. Hallelujah. uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu anandise egameni lika Jesu Kristu. Wasenanca sicimezeni baba siyabona abantwana bakubanikelele babusise baphamise uNkulunkulu wenze into okhulumile ebusuku sesenza yona. Qhubeka uNkulunkulu ongcwele ubusise abantwana bakho njengoba ngicela khule wena mfundisi Pakkies. Ake siphakamisele izandla zethu kuNkulunkulu wena ezulwini emhlabeni. Moho santa kamo santele mokho saya. Bayete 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 bayete. uNkulunkulu wena owawukhona umhlaba ungakabe bikho okhona manje laphakade oyobe khona. Siyabonga baba wethu ongcwele abantwana bakho sebenikelile uthezwini lakho isibusiso sakho siyacebisa asilindezela sekuyathandaza as your servant okho egameni lika Jesu waseNazaretha abangasebenzi iyothi phela lemvuselelo babe sebefoneliwe egameni lika Jesu waseNazaretha. Abagulayo ngikhuluma ukuphila ngegama lika Jesu waseNazaretha. Abagulelwe emakhaya ngikhuluma ukuphila ngegama lika Jesu waseNazaretha. Wena wedwa uyakhazimula ungcwele akekho njengawe. Thabathaka amalungelo lonke angawakho nodumo lonke lungolwakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sishaya izandla zethu sishaya uJesu. Sicela nje abafundisi umsubo umqoqele kahle baba lapha so sasefaya maphathela nje lana envelope. Siyacela nje bazalwane nasimemezelo kusasa bazalwane.